No, kwasuka futhi lokho but thank you again for the platform. Ibambile thi It's not filtered. Le ngibiza raw material esikhathini esiningi ngithanda njengoba injalo as decorate manyala asifihli lutho sibeka njengoba injalo. I don't know about you wena ohleli. Uyazi ningi izinto ezikudlayo. Ziningi into ofuna ukukhuluma ngazo. Uyaswaba ngoba usaba amehlo, usaba inkulumo. ushintsha impilo ukusekiseka imiphefumulo. You know, intention yethu ke yiyo kungamelanga futhi sikhohle ukuyikhuluma ukuthi we must educate and teach also young people. Ngilimele kakhulu after prison. Ngisebenziswe kakhulu kuyenzakela izinto ezisiyere up until ngizofika futhi kule platform what not sharp ngiphumile ngahlala angikhona ukulala manje ukhumbula itrauma yokuqala yangaphandle angikho adjusted mina ngijwayele ukuthi ngo4 ngiyavuka qiniso nje solibeka ama challenges of being an ex-con and remember asishintshiswanga sishintshele you know ngoba besazi ukuthi ngisaba ukubuyela la ziningi nje igaca zangadla ezinye sazo asikakhulumi ngazo so ngiyasaba hayi ukuthi ngizodlala ubuhero ngizokutshela ivari mina ngisteering indoda ngiyashaya inkomani ngiyazimela ngigcwele ibruko la mara eyejele it's no go area like ungangisa kuzo zonke ngisho nestokisi la ngaphandle ngiyasaba la into enobaba nesikia nephoyisa phakathi I don't wanna lie Hayi namhlanje sihamba phansi akusase ngawe manje kungempilo kwakungawe ngalesa sikhathi usaphila le nonsense oyiphilayo mfethu bangithukile bangibizile ngamagama khona bangithembisa ukungibulala khumbula ukuthi nale yanto bengiyikhuluma last yabo wachu sajikelana ama poison bacala ngepolo bayithatha lucky enough ngavuswa itracker because bayithatha ngibishayile ukuyithatha kwabo again I think it was a great thing because bekungivula amehlo ukuthi oyaphapha and ukhohle ukuthi uke waphaphalaza ingathi ufuna ukuyiphinda times 2 manje ngithi angeke ayithathe lana it's 2 to 3 uyangishaya uyangibulala or else kanjani so alahle athi khipha ikhiya ngithi awuthami kuyafana mangikhipha ikhiya istarta ngebutton athi ibutton ngimbonise aphuma ngithi sure alahle uphethe igani ngapha uyangivulela so ngisiguca ishukela ingwisile bengijayede manje ingishayela diabetic ngishaya ngibeka phansi uma speak uzokutshela mara kuna stress but that time avula umnyango athi hayi ngathi ngeke ngaya kuyi ngathi bi azange waphupha lo muntu ocabanga ukuthi uyaphupha ngambamba sikisibambile athi bi lethuthi le ngale emuva yabona i-rev mode cabanga ukuthi uthuka ngaya nale ngokubonisa ngishaya phansi kwenhliziyo ngizokubonisa ngaya nale ngaya siza ukuthi siyaphuma kanti sesilapho uThemba ingishala ayisana phansi kwenhliziyo ishaya ithi twa ingibuyisele emuva mayingibuyisele emuva mayingenzani ngirounda itrans ngifaka ijacket legazi phansi kwenhliziyo lispray enemali spray mind you mina ngiyazizwa ukuthi something ya change ne mangithi shaya le barisho shaya nala emuva shaya la enhloko ushuthi lapha ngibe nesibindi sokuyiroundisa because beyishaya inhloko ikhona la uzoyibona intabukile ngayi ishaya la inhloko sindlula lena i-first operation i-20 stitch yama crime second operation yala is-34 stitch yandlula iyaphezulu kwayo ngishawa la akupheleli lapho nginembobo mangakubonisa nje zamabullet so angisi-scrap yathi nge-panel beater but so ngiza manje ku-12 holes I think it's 12 13 ne boma 13 holes yogwazwa nginaye ngigwazwa ngicela ukuphuma ngimshiya ngigwazwa blind ngithi buthi there's a lot yonke lendlela esihambayo nalento esiphilayo iziza move zikhona so mina ifesheya yonke into engiyenza abantu ebhlungu ingibuyele lifeini ngidubulekile after my prison ngikwaziwe ngikatshiwe ngiyenzweni but I don't retaliate hey